ngiyabuka, solo ngiyabuka, ngibuka tihlabelelo. Solo ngiyahlabelela, ngihlabelela impumelelo ukuthi nasimakadza ngife. Sengike ngakhetha kona kufundza na incwadi yempilo, kepha impilo ayingihambeli mina. Bengiloku ngiyihambela yami impilo, ngihamba tinyanga netindumba tonke, kepha namhlanje selingishonele, ngiva ngathi setinsuku tekugcina. Vele licilongo selitangikhalela, senginconota kona kufuna tihlabelelo. Leti-ke tihlabelelo tempilo yami yekugcina, ngiyawucela bonke labangithandzako bangakhali kakhulu ngokuba nelikhalo lwabo liyehluleka kubamela nasebakhala bawuncono taguca ngamadvolo bangikhalele. Leti-ke tihlabelelo tempilo. Ngiyawucela kuwe wena sithandwa sami longivako nalapho ukhona khona kungeveli kuyakha inhlitiyo uma ngihamba kulo mhlaba sekufike wona emalanga ekugcina. Leti tihlabelelo tempilo. Kubuhlungu kuyami impilo ukuthi ngawuqala kabanti ngikhulume ngale ndzaba yekusondana kulo mhlaba ngingahambi ndakusho ukuthi emndenini kulela sibhubha khona basithandzana kube buhlungu kulesibathandzayo. Asibonisane kabanti ngale ndzaba yelutsandvo nini lenibonako. Mina kangiboni kahle mhlawumbe khona lotangibonisa kabanti ngale ndzaba konke phela sesiqala kiyo le ndzaba yemkhuleko. Vele tihlabelelo tempilo naleli bhayibheli alisangibonisi lokufanele kepha loko liyangibalela timpilo tebantfu ngamunye ngamunye kanti siphilelani kulo mhlaba. Mina vele sengiyakhala ngikhaliswa ngiyo leli hlupheko leti tihlabelelo tempilo. Siphela ilikhambi lelisha ni ngiyimbongi lehluleka kuthula sibude poet.